Ngikahle ngifuna ukuconfessa kubhuti wami ukuthi mina beyade ngisebenza emkhathini and zonke lezi zinto lezi ey'moshakele impilo yakhe ngoba imile iy'moto zakhe akasenazo ingane zakhe zashona ingenxa yami. Manje ngifuna ningisize ukuthi ngimtshele ngoba ngiyasaba kuyiqala nje indaba kuyi. So bengenza ukuthi iy'ngane vele iphathwe yikhanda esikoleni yabo makubhalwa futhi kakhulukazi okubalulekile futhi kakhulu ukuthi into esisuke sifuna kakhulu sisuke sifuna igazi ayikho into esifuna sisuke sifuna igazi. Enye futhi into yabona lento lena masunayo abafana ave bekuthanda even endaweni mawufikile noma ngathi usuhlala khona bajika nawe ngazi zikhona into ebadonsayo ngisho ngathi umfana uhamba nentombi yakhe uyaphenduka yonke into adu nayo ubukhazikhazi impilo adu iphila amathenda yimini waqeda zonke lezi zinto lezi even iy'ngane zakho lezi ezashona. Hayibo kanjani? Bhuti bengisebenza emkhathini. Ngibingelele babukeli bevumani film. Lo khulumayo uvumani walile kwaMhlabele nganasiswaneni madoda phansi emanguzi kodwa ke asikho lapho. Babukeli siyanithanda kakhulu emakhaya osisi bethu obhuti bethu oma wethu nawo bonke ababukayo kuphi nakuphi la ukhona nje konke okufisayo kulunga. Sinosisi la namhlanje noma udaba olunje sike saba nalo before but kubuya ngazi ukuthi baningi abafuna ukuphumela ubala ngakho. Sisi wami ngingaze ngikhulume nje kakhulu ngabe igama uyichaze nokuthi namhlanje yini ofisa usikusize ngayo la kwivumani film. Sanibonani babukele emakhaya igama lami nguWandile Isibongo waNgcobo ngihlala le kwaMashi Siyanda. Into engifisa ngisize ngalo namhlanje kahle ngifuna ukuconfessa kubhuti wami. Ngifuna kunento engidlayo engiphethe kabi kunezinto engangizenza ngesikhathi esedlule. Manje ngikahle ngifuna ukuconfessa kubhuti wami ukuthi mina beyade ngisebenza emkhathini and zonke lezi zinto lezi ey'moshakele impilo yakhe ngoba imile iy'moto zakhe akasenazo ingane zakhe zashona ingenxa yami. Manje ngifuna ningisize ukuthi ngimtshele ngoba ngiyasaba kuyiqala nje indaba kuyi. Ingabe yaqala kanjani lento ngalesikhathi ziyenzeka? Indaba yaqala kudala kakhulu. Yabonga ngisemncane ngicawuthi ngangila ko 7 to 8 years lapho ke ngangihlala khona nogogo nengane zasekhaya ezincane. Ayike indaba iqale ngokuthi ke ugogo kube nakho ukuthi asipha amaswidi ke vele ubesithanda ugogo. Isuke ke indaba ngokuthi ngelilanga angibize ngedwa nje kwasekuqala ukubantambama angibize athi thatha lo swidi lo umunyunge usheshise ungabatsheli obhuti bakho nosisi bakho ukuthi ngikunike lo swidi lo. Ngitshela ukuthi mina ayisho ukuthi ugogo uyangithanda ke ngoba ngibiza ngedwa eceleni besale bedlale ngudle ngempela lo swidi lona kusheshisa ngifuna ukubatshengisa ngoba phela sesinakho nathi ukuchumelana njengezingane. Emva kalokho bese ngivele ngizizwa ngiphathwa ikhanda nje elibi bese ngivele ngiyazumeka. Ngalala ngendlela eyisimanga ngoba ngazi ngaphaphama ngakusasa mhlambe kwase ko 3 kanjena. Mangivuka ngishawa ikhanda still elikhanda lelayizolo namanje sangiphethe and esisibukweni mangivela khona amehla amabomvu because nengane sikhathi ngibuza kwenze njani amehla akho kwenze njani abomvu kanjena. Angazi nami ngizothi indaba ngiyasho ngithi hayi ngiyagula sho bese ngiyagula ngiphinde ngiqhubeke ngilale futhi. Kuthi mase kusebusuku ngivuke nangu ugogo la eceleni kwami bese ke mangivuka yabo into yenza ngalo babusuku lobeyani kodwa futhi angazi ngithuka ngangingasabi lutho nje. Kodwa mangicabanga manje kumele ngabe ngiyathuka ngoba ngisemncane mangivuka ngisukume but umzimba wami usalele la phansi ecansini and ugogo uhleli la futhi it's like nawe uyayibona lento le kodwa manje ayimthusi. Ayike bese eqale ugogo angitshele bese yasho nokuthi kahle ngoJune ufuna khona la afuna ungisa khona ngiyoqeqeshwa. So yabo futhi yaqala ngididana nendaba yokuthi ngoJune ngiyoqeqeshwa kanti angazi ukuthi vele sebeyonqeqeshela zona lezi zinto lezi zokuthi emkhathini kwenziwani kubulawa abantu yonke lento leyo futhi ke la ngathola khona nokuthi njengoba makusuke kusehlobo nje kusuke liduma kanjena lisuke liduma kanjena la sisuke sisebenza khona ithina senza kudume yithi senza linethe kanjena kwenza ama disaster njengoba nje kuhlezi kunezikhukhula kusuke kuyithina ngoba ewinter sisuke sisaqeqeshwa. Ngase ngishintshile kuningi okwase kushintshile kumina nendlela engase ngiyiyona ngoba ngaqala lapho ngaqala sengibukela opopayi abangalungile sengiqala sengibukela ama movie anegazi
yonke into enegazi bese ngiyithanda. Kuningi nje phela yabo izinto ezingenziwa umuntu onormal bese ngizenza kusukela lapho emva kwaloyo yaswidi loyana. Then yaqhubeka kanjalo ke yaqhubeka ngazi ngamdala ngempela nami lokho nje ngiphila lempilo le. Okubalekile futhi kakhulu ukuthi into esisuke sifuna kakhulu sisuke sifuna igazi, ayikho into esifuna sisuke sifuna igazi. Enye futhi into yabona lento lena masunayo abafana ave bekuthanda even endaweni mawufikile noma ngathi usuhlala khona bajika nawe. Angazi ngathi sikhona into ebadonsayo ngisho ngathi umfana uhamba nentombi yakhe uyaphenduka. I'm sure basale bexabana laphana. Ngisho ngathi uhamba ngemoto iyami yabo ngisho ku freeway la ingakwazi khona kuimoto iyazama ukwenza iplan ukuthi ihambe iyopaka laphana phambili ezama umfana ukwehleze kuwena. Manje awusho yini nje mhlambe into embi enikene niyenze mhlambe endaweni manje ikhona kwenzakalana endaweni? Ngiyakuzwa ukuthi abafana bajika nawe, mase bejike nawe yini wena uyithola ngokuthi mhlambe uyalala nabo noma mhlambe ugcina ukubazipha? Izinto esasizenza ngikathi ngisajoyinile laphana abafana khona ibhodlela esasibuya nalo elalincane uligcobela yabona lapho ke kwauthi masuligcobile wonke umuntu wayijika nawe. Abafana mase befikile kwena uyalala nabo kodwa izinto zabo angithi yabona njengoba mawuhlambe khona umfana othunywe kuyo ukuthi vele fanele uyombulala vele bazobe bejika nawe umfana loyo nayo ngeke azakwazi uzothi mayekubuka avela kufuni then usukwazi ukumthola lapho ke mawungena emotweni yakhe vele sekuzoba khona inkinga ezoba khona vele uzothi mawehla nje ibiginqika. Izinto esike sizenze emphakathini liyabona umuthi lo ibhodlela leli esibuya nawo laphana ngangalithatha ngalifaka even empahleni zabhuti wami ngamgcobisa naye ubhuti wami omncane. Hayi ubhuti wami omncane usebaqedile ke endaweni ubaqedile amantombazane ayamitha ubhuti wami akahlulwa intombi yonke intombazane lokushini no 16 years or 15 years ubaqedile bonke. Lo muthi lo ngawufaka ke empahleni ngawufaka empahleni zakhe ngoba ngangenzela ukuthi angabi na competition endaweni yabo yonke amantombazane asindayo yabo kukancane usintombazane inqabe ubhuda meshele kukancane but akhona lawo nalawo nakhona kusuke kuyintombazane ekholwayo thola ukuthi ngempela le ingane emthandayo uNkulunkulu ekhuliswe ekhayeni ekusontwayo khona nakhona nje kodwa amaningi bakhona namaningi awasesontweni asewaqedile uyamithisa ngapha nangapha yabo nje uhluphile kahle endaweni yangasekhaya amantombazane waqedile. Manje emphakathini affect mhlawumbe umndeni wakini ukuthi ubhuti wakho usemithisa amantombazane? Ayikhululeka abasho lutho bayamthanda ubhuti wami uyathandwa umoya walento lena ngoba uyathanda akekho omama even bembona bayamuthanda bamukhonzile ingakho namantombazane nawo emkhonzile. Enye into ke ebesinokuyenza besithi uma nesesisebenza ebusuku angithi siyavuka ebusuku sihambe siyosebenza besinongena imizi ngemizi kunento ke esinikwa yona laphana inhloshana nje kungathi lokho kufakwa la emakhaleni but akugona sihambe sikuvuvuzela like umuzi ngomuzi ebusuku then ingane yakhona yentombazane ibithi uma ivuka like ama-targets ethu bekwamantombazane lawa ano 12 years lawa semancane nje 12 years 13 mayivuka meke yaweqa noma yawugxoba lento esivuvuzelayo ivele izizwe sifuna umfana ngolunye uhlobo noma ngathiwa ingane ephethe kahle noma ngathiwa itshitshi noma ngathiwa intombazane ethana nomuntu oyedwa ivele izizwe sifuna umfana ilale nabafana futhi awumuzwa ke nomfana lo sukulale naye sengathi ungathola umunye ungathi ungashintshanisa kahle lo yamuthi loyana uyamosha ingane ezincane ngoba ufisa umuntu wesilisa umthole awudeli sengathi ungathola umunye sengathi bengaba baningi kanti nezingane zikabhuti wami ke nazo kubhuti wami ube nezingane ezimbili amantombazana abefunda abesese mabangeni aphezulu behlakaniphile kakhulu so mina angibathola abantwana kade ngangibafisa so lento le ibinokungicasula ukuthi lo muntu lo unezingane it's like indlela bekwenziwa ngayo mina bengibone ngathi like uzenza ngcono nezingane nazo zizenza ngcono ngoba mina nganakho ngingenazo izingane so lento le ibingiyanyisa ayike ngavele khona into abasifundisa yona le la train wakhona ukuthi so bengenza ukuthi izingane vele iphathwe yikhanda esikoleni yabo makubhalwa futhi kakhulukazi noma ivele ingaboni emehlweni noma iphathwe yikhanda ubuthatha ke isigqoko sengane noma into enokuyifaka ekhanda noma ngabe mhlawumbe melala ufaka iduku ekhanda noma ngabe isigqoko asigqokayo uma ekhona esikoleni usithathe
bese uyahamba noma ngabe iliphi ihlathi sizeni elisuke likhona eduzane ufake inayithi bese uyathatha isigqoko usifake eplastikini omnyama usigoqe kanje mase ke ebusuku senihamba seniyosebenza lemkhathini bese uhamba naso bese kuba njalo ke ukuthi nje esikoleni befeyile na impela futhi ingane zafeyila kwasho ukuthi ke ay ubhuti wami ube umuntu othandazayo yabo yonke lento le bengibona engathi ima endleleni yami ingakho ke nazo ngagcina sengiyibulala sekinqika nemoto sekwenzeka yonke lento leyo ingoba ngangibona lento le yami ayisebenzi lo muntu uyathandaza yonke lento le nje ibingicasula. Awusho kwenzakalani ubhuti wakho uyena wayedrive ngasikhathi beginqana nemoto? Yebo uyena wayedrive okusekuseni ehambisa zona lezi ngane lezi esikoleni ngase ngithi ke ngathi mina ngicela bengiphathe nami ngifuna ukudlula ngapha etolo ngangizohla kuqala ke vele kanti ngenkathi ngehla mina bona bazosala beba nenkinga nangempela kwaba kanjalo ke futhi ngangithi naye ubhuti vele uzohamba hayi ke kwasho ukuthi ke hayi umuntu othandaza kakhulu umuntu oqinile emkhulekweni waba right futhi lokho ngiyakubonga ukuthi akashonanga ngoba njengoba manje sengiyekile lempilo ngabe ngisele namuntu ucacile kodwa ngiyabonga nje ukuthi usakhona. Ubhuti mhlawumbe uyasebenza kukhona izinto zakhe ezilungayo njengamanje ezenzakala empilweni? Lutho ubhuti nje yonke into yakhe imile njengoba ngilaye ngoba nami ilonto engiphatha kabi lokhu angithi ubhuti ube umuntu amathenda ube namatekisi enezimoto enamabhasi yabo yonke lento leyo impilo kahle impilo yabhuti ibihamba kahle kakhulu hayi konke ke lokho ngaqeda I think nokushona kwengane zakhe nakho ikona okwenza ukuthi anciphe nasemkhulekweni because ubengasafana esiqaleni I think futhi walahla nethemba uNkulunkulu ngoba shuthi ukwabona how ingane zami zombili ziseyishone phona then izinto zakhe zaqala lapho zalahleka because nami ngase ngibona awuthi ngigadle kakhulu ke ngoba vele nasemkhulekweni usehlile lo muntu lona akasakhuleki ngendlela ade khuleka ngayo kwaphela yonke into kwashabalala yonke into imoto eginqe driver bama taxi beqhamuke sebezochaza ukuthi kwenzeka ingozi abanye eshayise ehambe yophuza ngetaxi yakhe laphala kanjalo izinto zakhe manje izinto zakhe emile amathenda akasabatholi kubi mhlambe yini enye niyenzayo beside leyo wayenza yini mhlambe enye niyenzayo kubantu? Ezinye izinto besinokuzenza besinokuvakashela emasontweni sithunywe kuthiwa sihambe semasontweni so khona lela bhodlela engeke ngakutshela ngalo ke leliyana ku green wami so benginokuthi benginithi masovakashela emasontweni sugcobe ngoba nawe uyawazi ukuthi ulanda wonke umuntu wesilisa eduze kwakho uhambe esontweni ufike uhlale lapha phambili ingubo yakho noma ngabe ingubo engakanani osuke uyigqokile vele ke sina umbali sijwayele ukugqoka ublack sifike sihlale lapha phambili inceke noma ngabe umfundisi noma ngabe inceke lezi eshumayelayo yonke into asuke isho lapha phambili usuke ngasazizwa uyadistracteka ifocus yakhe isuke isikuwe nje kahle inhloso yalokho ukuthi simoshe umshado wakhe because imost yabo ingceki lezi esuke ishumayela lapha esontweni zishadile ezinye seyikhethile esontweni sekushoda konke beshada suke siyomosha umshado ngoba ithi phela iservice ube funa ukukhuluma nawe usuke engabambeki usuke engakwazi ngisho ukuzenzisa usuke efuna nje ukukhuluma nawe bese kuphela imishado ke xatshanwe kube nayo yonke lento leyo divorce makudivorce besinokuthi masika kade sile esontweni besifike sishiye lo moya lo omubi xabana lapho ke bekuvele kuxabane wonke umuntu besinesibalo sokuthi enyangeni esontweni bangaka abantu ekumele beyeke sometimes sizosebenzisa omunye umuntu ukuthi ahluthule omunye umuntu inhliziyo agcine seshiya phansi indaba yesonto igcine segxeka kwasonto leli ethi ayikho indaba yamakholwa ukunabantu nje njengamanje bathi amakholwa amaxoki ini okunye kwakho kulona iqiniso ithini sisebenza ngalabo bantu labo ukuthi bezomosha inhliziyo zabanye abantu behluthula abanye abantu bekhube abanye abantu esontweni nakho lokho besikwenza ke ukuthi xatshana nje esontweni xatshana. Awuthatha usibeke umbukeli ngoba ebuka njengamanje nami ngiyadideka mhlawumbe uchaza ukuthi indawo enjani ngale kwenzakalani mhlawumbe indawo ebandayo eshisayo indawo emnyama ebomvu enjani siswami mhlawumbe ungasithatha usibeke leyana laphana indawo enkulu enobukhazikhazi but indawo emnyama ukubone ebusuku la emhlabeni uma kukhanya ugesi ngapha nangapha but kusebusuku kumnyama indawo ecishibe kanjalo but laphana futhi kuyaphilwa njengalana kunezindlu
Kodwa ke into interesting ngale ndawo liyana nami yangithusa ngiqala ukuyibona. Siyabona yonke into eyenzakalayo lapho kuney'creen ey'nkulu ewubona yonke into eyenzakalayo emhlabeni. Ubone makukhona ingane ezalwayo kuyabonakala ukuthi okay emphakathini ukuthi kunengane ezalwayo. Kumele behambe ke osiphoshopho uTeaspoon uGadani behambe beyobheka lezo ingane lezo. Laba osiphoshopho njengoba behamba bedila nezingane nezinto ezenzakalayo lapha nabo bayizingane kahle ingane ezakhishwa. So ibona abantu abasebenzayo kakhulu bona abantu aba-active kakhulu abathi noma makukhona ingane ezaliwe beyochecka usiphoshopho uyena ocheckayo kahle ngizothi ulike umuntu ohlolayo ukuthi ngempela ifuture lengane kanjani lengane mhlawumbe izokwazi ukuthi ivuse ikubo ebheke zonke izinto kanjalo. Uma emphakathini kukhona umuntu ofikayo omusha ogadani bahamba beyobheka ukuthi kahle lo muntu lona uze ngani uze ngobuhle yinlana umuntu osontana noma umuntu ongasonto ukuze be destroy yonke lento le into ezoma endleleni yethu. Izona zonke izinto ezenziwayo lezo laphana ke yonke into siyakubona mawuhamba esikoleni mawuye esontweni sibona yonke into ebusuku manilele siyabona ngenkathi ebusuku ucindezeleka khona lento lena abantu abaningi ababa nayo yokucindezeleka sasikubona mawucindezeleka ithina sasuke sicindezela umuntu responsible for zonke lezinto lezo uTeaspoon kuye kufike aqinge lapha kube ngathi ngekhathi eqinge wena uzwe ngathi ulele ngathi khona into ekucindezelayo awukwazi ukuvuka uphelelwa umoya ayikho into okwazi ukuyenza uTeaspoon wayisuke efike eqinge lapha enze zonke lezinto kufaka imoya emibi mawuphuphe udle inyama usukudla iqoqoke lapho ke bahamba olokhunjana oGwadani noTeaspoon beyokufaka ixoxo ngenkathi udla lapha udla ukudla kuyaphaka ukudla bekufunza ukudla wena uzwe engathi udla ephushweni kanti bekufaka imoya emibi lokho uthi ilwane azikho ilwane yithi besisebenza ngazo zonke lezo zinto lezo. So nje impilo injalo lapha mawulele ebusuku khona kunabantu abanenkinga yokuthi bephuphe benza ucansi kakhulu nje lento leyo yinto nje leyo futhi nayo emosha izinto zabantu. uTeaspoon ke futhi naye loyo uTeaspoon uyeke lo thunyelayo lapha ukuthi ahambe ngenkathi belela abantu ebusuku ukuthi hayi hamba kuye kusibani afika lale naye ngenkathi wena uyitshela ukuthi wena iphupho ngempela ulala nawe ngempela yena ingakho abanye abantu besifazane bevuke kubhlungu isinye ngaleso sikhathi leso avuka umuntu egula ingoba uTeaspoon usukelala nawe ngempela wena uzwe ngathi uyaphupha. Yebo. Eyo my sister manje awusho nigainani laphana nigainani mhlambe yini ekwenza uzuqale nje even if ususebenza khona mhlambe kungaphumeki khona. Ngizothi ayikho into esasigain kodwa futhi ikhona ngoba angithi yakhumbula ukuthi iqayeni ngishilo ukuthi laphana uyaphenduka ube mbili angithi la mangivuka la emhlabeni ngiyavuka ngishiye mina lo ngilele ngihambe ngalena nginayo yonke into engifunayo ngiphathiswa kwenkosi ngiphathiswa kwequeen ngazi ukuthi samakhosi kukhona bonke ubucwebe wena golide wena ini ukutravela siya koGermany siya kephi yonke indawo ofuna ukuya kuyo uyaya kuyona kodwa wena usuke usasela umzimba wakho le awunalutho uphila lempilo nje le yakho. Yebo la emhlabeni ususaphila leyo mpilo. Yebo usukusaphila leyo mpilo yasemhlabeni nje leyo ukuthi njengoba singenalutho asinalutho ngihlalela nomfowethu asinalutho kepha ngalena nganginakho konke njengoba ngisho ukuthi uphathiswa okomuntu omkhulu ngoba futhi phela kunezigaba ngithi kunezigaba uyazi ukuthi kade wafika lapha nje ngase ngazi ngangiyiqueen ubucwebe imali angazi ngizwa manje uyakhona ukuthi mhlambe ngithi ngila eThekwini mhlambe ngithole sengise Cape Town. Yebo uyakwenza lokho angithi ngiyavuka la ebusuku ngiyawushiya umzimba lo uyahamba omunye umzimba uya le emkhathini mawufika khona emkhathini ila usuzokwazi khona utravel uhambe ku Cape Town uye Cape ayikho indawo ongayihambi ayikho noma ungathi ufuna ukuya eDubai uzoya eDubai kahle nje usuku rich kodwa manje ukuba rich kwakho urichile la uphila wena lempilo le mhlambe kukuthatha mhlambe nje asithi njengamanje ngwangila eDurban mangathiwa ngiyePitoli ngakuthatha isikhathi esingakanani wena umuhamba ngokwasemkhathini let's say ubuhamba ngokwasemkhathini ngakuthatha isikhathi esingakanani ukusuka la eDurban ukuthi uye ePitoli. Isikhathi sincane kakhulu
kuthiwa ukushesha njengonyazi kunento kanjalo but nje yonke into iyashesha. Ngalena impilo esheshayo, yonke into iyashesha. Ya yonke into iyashesha. Indaba yokuthi uzohamba ugibela amabhanoyi lana nihambe isikhathi eside ayikho into la ngale. Yonke into iyashesha. Yabona njengoba ngithi kunezigaba laphana kuya ngegaba ugcina usuphathiswa kwesikhulu. Ingoba musaqala usafika uqala ukuthunywa wena yonke into wena othunywayo yonke imisebenzi wena othunywayo. Then kufike lesikhathi lesi mawubulale khona abantu abamnyama abangaka hlaba abakuleli izinga abakulesi sibalo lesi unika iziqu khona iziqu oyitholayo mawubulala indiya khona iziqu oyitholayo. Bese ke kuba khona isigaba sokugcina nci ila khona mawubulale umlungu mhlambe umfundisi umlungu powerful because kuyazi ukuthi abelungu ababulale kalula imost yabo nje ba powerful ngendlela esimanga even emgaqweni ngisho ngathi ufuna ukumginqa angazi ngizochaza kanjani but bayathandaza even ebusuku ngisho ngathi uyafika uzofaka imoya yakhe emibi bayathandaza and bakwazi nokubona umuntu ongalungile ukuthi lona akakalungile ke yonke into yakhe I think ushesha athandaza ngaleso sikhathi leso so abatholakala kalula ilapho thola khona iziqu zakho ke make nje wabulala umlungu abaningi bayahluleka ukwenza lapha emkhathini ukuthi bebulale yena umlungu. So nami ngagcina sengifika kulesigaba lesokuthi ngithole umlungu owaye powerful owaye aziwa ukuthi umfundisi ngempela ngakwazi ukuthi ngicine ngimbulalile ngase ngithola leziqu lezi zokugcina zokuthi lapho sukusuhlala so sekubona ethuma abantu yonke into uyenzelo uphila kamnandi. Iyona impilo ke lesiphilayo lapha emkhathini yokuthi kunezigaba ngegaba awufiki futhi kalula esigabeni sokugcina akufiki nombani khona abazibefe bengafikile. Mhlambe kwakuthatha isikhathi esinganani ukuthi ufike kuleso sigaba? Kwathatha isikhathi eside njengoba nje ngicabanga ukuthi no 15 years ngikulento lena ngaqala ngisemncane ngithe ngoba kade sengizophuma ila ngifike khona esigabeni ke sokugcina ke kanivele nami sengizothola uNkulunkulu ngiphume kulezi zinto lezi kodwa nje isikhathi sokuthi ngiphile kahle sibe sincane. Enye into esiyenzayo lapha emkhathini ukuthi senza ukuthi emasontweni abantu bevele bebe stingy bengafuni ukunikela abafuni ukunikela abafundisi nje begcine sebengatholi lutho xovani ibandla kuxatshane kube nazo zonke izinto because phela vela akekho umfundisi ofuna ukuthi kunganikelwa abazalwane nje ngisho ngathi umzalwane unayo imali ngisho ngathi uholile kodwa nje avela angafuni ukunikela. Enye yezinto leyo esuke iyenziwa yithi lapha emkhathini nenkathi kabazalwane sebengafuni ukunikela umfundisi ngaleso sikhathi uyehlo kholweni uyibone sepowerless nokuthandaza nakho noma ethandaza nje kodwa akusekho strong ngalela ndlela liyana ngoba phela amandla ayaphela abantu uma bengafuni ukumitha halfway. Ilapho ke abafundisi khona abaningi begcina sebeyaba sebeyofuna amandla abanye sebeyaba sebethwala ingakho izangoma zihlezi ikhuluma ukuthi inyanga ihlezi ikhuluma ukuthi abefundisi abaningi bathwele ingoba ithini sifike simoshe abazalwane ukuthi abazalwane bevele bengafuni ukukhipha imali. Umfundisi lapho uzoyibonisa powerless ehlokholweni lakhe bese simgadla lapho ke ehambe endaweni eyothwala enze zonke izinto zobubi zonke nje izinto zomncola gcine sezenza ngenxa yokuthini abazalwane abangafunanga ukunikela esontweni. Seswami manje awusho ngoba namhlanje kade wenza yonke lemisebenzi uyithola kanjani uphuma ukuthi usebenzele emkhathini uphume ngoba uthanda noma mhlambe khona into eyenzeka kwenzakalana? Ukuphuma kwami kulento lena ngangingathandi futhi kwakuyinto engingayihlelanga ngoba nami ngangisa enjoy ama benefits ukuthi sengimkhulu laphana nje sengisezingeni eliphezulu kodwa futhi ngiyabonga ukuthi ngaphuma. Kunomunye kumngani wami ke sasabangani nje sikhula kakhulu kodwa wahamba sisaba nokuxabana usaphinde saba right futhi hayi mase right nje hayi bese eyangibiza ke hayi mngani ngicela ukuthi ungiphelezele ngiyale enquthu unomcimbi siyakuwo hayi nangempela ke mina futhi ngisho ngithi nje into osuku olulodwa hawu sihambe nomngani siye enquthu hayi masifika laphana akuwona umcimbi lo akangithembise wona ngifica laphana inkonzo ingicasule lento yangicasula ngempela futhi ngoba angi-understand ukuthi indaba engashongo ukuthi hayi indaba engashongo ukuthi siye enkonzweni uyazi vele bengeke ngivume vele
Hayi na impela ke masifika laphana ngoba vele phela ngisena ukujika senquthu la kokude kabe nquthu. Hayi nangempela ke ibanjwe inkonzo kanti mina nangempela mase kuntambama futhi hayibo mngani bese sihambe phela manje. Hayi umuntu angitshela indaba ukuthi hayi sizohlala i-weekend yonke. I-weekend yonke hayi ngangiqala ukuzizwa ngibhitheke kanje empilweni yami. Nangempela sihlale. Kodwa nje angisekho mnandi. Kunabafundisi abaningi kugcwele. Kuba khona umfundisi lokho engibuka nje. Hayi uyambona umfundisi lokho engibuka. Lento yakhe iyangicika yabo. Ngizizwa ngicasuka ukuthi ungibukani lo ngoba nami lento ngaphakathi mina siyavuka manje. Ukubukani kephi mhlawumbe nihlalele phandle noma yi-service inkonzo nisenkonzweni. Sisenkonzweni phakathi. Waqala ngokushumayela. Kusho ukuthi bese mase kuphuma sengena omunye umfundisi ulokho emile lapho uyangibuka. Ukubona umuntu mayibuka ngehlolo ukuthi ngathi uyakusola. Ungibuka ngalendlela yokuthi nje uphoxekile. Ayi yabo indlela engibuka ngayo kodwa khona yayingangikhululekisi. Yayinokungishisa phakathi nje ukuthi hayi ngangilokho engijuluka ngangiphethe nethawula ke lapho ke hayi nangempela lokho engibuka ithi masizophela inkonzo because kwakusewu lesihlanu bese ecela ukukhuluma nami ayi nginqabe mina because vele ngangiyibona la lenqondo yakhe nje lena ngimtshela umngane ngithi kusasa ngiyahamba hayi nangisasa futhi phinde kube nenye inkonzo futhi gcine ngingahambanga nanga umngane phela nawe lokho engicenga mngane kahle hlala naye impela ngihlale futhi okwesibili imali wawungayiphethe ngangiphethe imali kodwa phela manje umngane mase kuncenga ethi hawu mngane sifike sonke la ngicela siyibambe lenkonzo yabo hayi nangempela sihlale ke hayi ke kwathi kwakusebusuku kwasekuyinkonzo yasebusuku hayi na impela kuthiwa abantu abazothandazelwa abafuna ukuthandazelwa bathandazelwe nginqabeke mina hayi ngabona sengilandwa like sengibanjwa ngapha nangapha kuthiwa ngizothandazelwa hayi abefundisi ngagcina bese ngithanazela babengigankile kanje bebaningi ngishe ngempela yabona ngangizwa ukuthi ngiyasha ngaphakathi because ngangilokho engijuluka ngisho ngithi ngifunda lento abangenza yona lana into eyenzeka nga-blackout ngokucabanga kwami cause ngizwa sengitshelwa izinto eziningi ngoba mina ngavile nje kwacima zonke izibani mamesho umngane uthi ngase ngihambise kwenyoka ngangibhonga ngangikhala ngikhuluma amazwi ahlukahlukene ngaphakathi kimi abafundisi kuthiwa babeshintshana ngami bengithandazela ngiqhaqhazela ngiwa yonke lento leyo kuthiwa angiyazi sine yayinjeyana mabechaza uthi umngani angiyazi sine yayinjeyana wonke umuntu kwasekubukwe mina esempelini ngoba bagcinise beyekwa nabanye ababezokhulekelwa sekukhulekelwa mina phela nasi isimanga sentombazane mangivuka ngivuka ngazi ukuthi ngangiqala ukuzizwa kanjeyana empilweni yami leya feeling ngicawuthi ngangizwe ngisamncane ngalesa sikhathi emva ngaphambi kokuthi ngidlelwe yaswidi lo yangangonika ugogo ngazi ukuthi ngumuntu ngazi ukuthi ngizelwe kabusha hayi kanti kuzoqhubeka vele inkonzo ke ngibuza ukuthi kwenzakalani bengichazele kumngane angichazele yonke into ukuthi kwenzakaleni kanje futhi yazi akaze bengijaje ngisho ungijaja ngoba nangisasa sesobamba inkonzo yokugcina sayibamba inkonzo ngangiqala ukujabula kanje ngisesontweni ilapho ke ngakhetha khona inkosi ngathi hayi kusukela lapho ke nje ngiyambonga uNkulunkulu ngiyambonga ukuthi wangikhipha kule yanto leya because ngihlezi ngithi uNkulunkulu wangikhipha lapha noba Majola na ngiyambonga ngoba kusukela lapho sinoba Majola siyazwana ungiphathisa kwendodakazi yakhe kuze kube namhlanje ngisho ngathiwa ngidinga usizo lwani uhleze eshithi mntanami ubongithinta naye ngokunjalo usefana nementor yami nje yonke mangidinga ama-advice makukhona into engiyibonayo ngisho ngithi ngibone ngathi uNkulunkulu uzama ungitshengisa ukuthi ngikhuluma naye ngithi baba Majola nginenkinga kanje angisize ngoba even ukuzalana uyena obelokho engicela ethi mntanami ngeke ngize ngiphuthume ngeke ngize ngisheshise kodwa ngicela ukuthi makwenzeka ngesinye isikhathi umtshele ubhuti wakhe eqiniso ukuthi kwenzakalani ngoba nawe uyayidinga inclosure ngagcineke nowabe lokho ngigabaza kodwa ngicela sengimlayela ke egcineni ngoba naku sengiyilana nje uyena ongilethelana so uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu babukeli niyayizwela ukuthi ziyenzeka la emhlabeni usisi uyikhulumele konke but ukubalile njengamanje ukuthi sitshele ubhuti simfonele njengamanje simtshele ukuthi kwenzakalani kuwo konke sekwenzakele kwipast yenu engazi yena awe mucanga yokuxolela ubhuti angazi ngifuna udlala ngawe ingane zamanje zonke hayi abantu abanenhliziyo ezilkhunyana kodwa ke mina nginethemba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uzolakha icepho uzolakha kumele angixolele but angiboni cela ungifakele inamba la simfonele uyazi nangekhanda inamba yapho
4 6 8 10 sisimzamo umfonela. Uba igama lakhe? Yebo. Hello? Uyaphila bhuti? Ngiyaphila, ngabe ngikubani ba? Ukhuluma noVumani from iVumani Film. Ngabe ngikhuluma noMduduzi? Wena ngakuthusa ngani bhuti? Ya, la nginosisi wakho mfowethu ofuna ukukhuluma nawe oyidaki, so uthi khona into efuna ukukutshela yona nje akuhlambulukele njengegazi lakhe. Oya. Angazi noma ngamnikeza ifoni mungekho busy nikhuluma akutshela. Ngizwe. Ufuna ukuthini? Sawubona bhuti. Njani? Ngiyaphila. Ya. Yebo bhuti, ukhuluma nami Wandile. Ngifuna bhuti ukuzohlambuluka la kuwe izinto engazenza ngaphambilini. Hayibo, ngabe wenzani wasungithusa ke manje? Hayi bhuti, izinto nje encane. Bekade ngisebenza emkhathini bhuti, bengifuna ukukutshela ukuthi even yonke into unayo, ukhazikhazi, impilo ade uyiphila, amathenda, imini waqeda zonke lezi zinto lezi, even iy'ngane zakho lezi ezashona. Hayibo, kanjani? Yebo bhuti, bengisebenza emkhathini. Bekade sisebenza ngabantu, sisebenza ngamagazi, senza yonke into leyo. Ngacikwa nje nanokuthi iy'ngane zakho lezi amantombazane abehlakaniphile esikoleni, kanti mina bengingenabo abantwana futhi bengibone ngathi nje bazenza ngcono. Ngacasulwa yilokho but ngiyabona ukuthi kwakuwumona bhuti, njengoba manje sengishintshile, sengifuna ukuba umuntu oright, ngicela ukuthi sidlule kule nto lena. Ngiyazi ngeke kube lula ukuthi ungixolele njengamanje, kodwa ngiyafisa ukuthi ngelinye usuku mhlampe enhlizweni yakho ukwazi ukuthi ungixolele. Ngiyabona nje even ney'moto zakho lezi wawunazo, amathenda, amabhasi, konke nje njengoba kwakuginqika yonke into, njengoba abo nje ngiyaxolisa bhuti, ngiyaxolisa. Ngicabanga ukuthi kwakuwumona nempilo engangiyiphila ngaleso sikhathi. Mana shuthi wena uthule nje mina ngiyahlupheka nje. Uyangibuka nje kanti wena nolwazi lalento. Hayi cha. Phela nje ukuthi sikhulume kahle lento nje, umlomo nomlomo ungichazele kahle ngoba angizwa kahle. Inkinga ngiyasaba bhuti ukuza kuwe. Ngcono sikhulumelana ngoba mhlawumbe ngizokuthola usacasukile, mhlawumbe ungazi wenza izinto nawe ongafisa ukuzenza kumuntu wakwenu. Ngiyazi ukuthi ngibonile. Buleka ngoba phela mina vele sengisele nawe. Dadewethu akukho mina engakwenza ukubona, ngifuna nje ungichazele kahle ukuthi kahle lento oyayenza ngempela nje. Wayicabange kahle. Hayi ngeke. Okay, kushuthi sizokhuluma konke umlomo nomlomo. Ya, lokho ngakuthokozela nje, ungichazele ungabele nje kahle, angizwi kahle lento. Hayi ngiyabonga bhuti, ngiyabonga. Shuthi ke sizokhuluma kahle yonke into. Right. Alright. Ngiyabonga. Siyabonga bhuti. Sharp. Yazi bengizwi uzola kodwa uyeza ukuthi ukhona ulaka omncane. Angimthembi mina, angifuni udlala ngawe, angimthembi. Yabo njengoba efuna ukungibona, ngiyamazi, uyingane yasekhaya, ubhuti wami lo yana, ngiyamazi. Khona into afuna ukuyenza. Yabo njengoba ngithi nje mina ngiyasaba, ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngani. But ke soyenza sure mfethu ukuthi sibe khona siswami manje ikhuluma le ndaba khona ningazolimazana, right? Ngempela ukuthi nenze njalo ngoba angimthemba, ngifuna udlala ngawe. Yabo ngoba engibizele ekhaya, usheshe sokuthi nje hayi sokhuluma sesibonana. Angiboni ubhuti ngiyamazi, uyalibamba iqhubu. Shuthi khona into afuna ukungenza yona. So nje ngingakujabulela ukuthi ngempela ningisize, mhlawumbe nihambe nami, angazi. Babukeli, kumele senze sure ukuthi iSouth Africa izakhamuzi ziphephile, so wenza njalo sisi. Amen.